Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sibuke ivangeli elilotshwe nguLukas chapter 19 verses 1 to 10. uJesu unqamula eJerikho kunensizwa ahlangana nayo ogama layo uZakheyus. Mhlawumbe into yokuqala engifisa ukuyibalula nokuyibheka lichaza ukuthini leli gama. Zakheyus leli gama lichaza ukuthi pure or innocent, umuntu olungileyo, umuntu ongenasici. And so abazali bakhe uma bemqamba lo mntwana banenhloso, banenjongo ukuthi lengane makube umntwana onjani. Into yokuqala leyo mangiyibona ebese ngiyibuza ukuthi mina ke nawe achaza ukuthini amagama ethu. Kodwa kunento engiyithandayo yokuthi angibuzi ukuthi waqanjwa ubani, kwakuyiphi inhloso yakhe ngegama akunikeza lona. Ngoba thina abantu abamnyama amagama isikhathi esiningi esethiwa wona anegameko, anenkulumo, aina aphendula inkulumo esiphila kuyona o esidlule kuyona o kunento lo mntwana azoyiphetha, azongenzela yona ukulungisa isimo esibhekene naso. Waqanjwa ubani? Mawungazi akubuyele emuva uyobuza ukuthi ngaqanjwa ubani, kwakwenze njani. Okunye okungithintayo uma sibuka leli gama likaZakheyus nokuzaleka nokufika kwakhe, kodwa impilo yakhe ayihambisani negama lakhe. Zakheyus uyisela, uyiqola, konke akwazi ukukuthola uyakutshontsha. And akayikhathazi kakhulu ukuthi umpofu noma unakho, as long yena ekwazi ukuthatha angakuthatha kuwena uyakuthatha. Khona iphuzu lesibili elingithintayo ngoZakheyus. Lithi izwi likaNkulunkulu wayilangazelela ukubona uJesu, wayifuna efisa ukwazana nenkosi uJesu. What is your deepest yearning and yearning for life? What do you yearn for? Yini oyilangazelelayo, yini oyifisayo, yini othi Nkosi uma ungasane ungiphe ukuthi kobe sekuphelelisiwe. Abanye bethu bafisa ukuthula, abanye bethu bafuna ikhaya, abanye bethu bafuna indawo where they belong, abanye bethu bafuna umuntu othi usibanibani understands me, abanye bethu bafuna indawo la abangathi masebekhona bazizwe sebesekhaya.
What is your deepest desire? Uthi Augustine okwebleyo uma exoxa le ndaba uthi inhliziyo zethu ayisoze zathola ukuphumula zize iphumule uNkulunkulu. Khona abanye abantu abasebenza ubusuku nemini abafundayo this degree to the next one, to the next one, to the next one, this relationship to the next one, to the next one, and uyababuza ekugcineni yini engako oyifunayo. I just need someone to value me for who I am. And so into abayijabulelayo ile validation yokuthi well done. Khona omunye umuntu odila nale situation who wants to be needed. Asikwazi ukwenza lutho ungekho. Ayikwazi ukuhlangana izinto singakamthinti usibanibani. And so abanye bethu we grow with this ukuthi ngiyadinga ukudingakala. And so uphila impilo yokuncikisela. NgoLwesihlanu uDr. Siyazi manje umphephetwa khona izinto eziningi ayikhulumile kwezinye zazo ezingithintile. Ubekhuluma ngokuthi kusukela osukwini umntwana azalwa ngayo to the first 1000 days. Those are the formation days empilweni yomntwana. I-argument yakhe, it's quite simple for me, ukuthi engikona namhlanje okuningi kwakhona kwenzeka noma konakala in those first 2 years of my life. And so manje sengenza izinto ezinye zazo uma mhlambe ngilashwa bengibele siyoyibheka le kwenzakalani. Ngahlezi nguphuma silwe kwenze njani. Ngahlezi ngiduba kwenze njani. Ngahlezi ngibaleka kwenze njani. The third point engiyithandayo kule ndaba kaZakheyus. uZakheyus in as much as efuna ukuhlangana noNkulunkulu uyaqonda ukuthi kunezinto at least ezimbili ezimvimbayo. Eyokuqala isixuku. Athi obhala kahle encwadini yamaHubo chapter 12 verses 1 to 3 athi bhekani isihaqwe isixuku sofakazi. And so kwesinye isikhathi abanye bethu ezisikhula ezizama ukwenza izinto kunesixuku sabantu kunezinto ezilokhu zisilimaza. Khona abanye abantu ompilo yabo ukujabulisa omunye umuntu. Khona umzekelisi enganixoxela wona engicela ukunikhumbuza wona. Umfana uhamba nobaba badonsa imbongolo. Maqhamuka abantu bathi awindaba nabazilima kangaka. Awuthathi ngani ingane uyifake kwimbongolo ayibona into esijulukile. Ayithatha ubaba ingane ayigimise phezu kwembongolo bahambe bahlangane nabanye abantu. Hawungane wanesihluku esingaka yehlika wena umdala lo baba agibele ubaba agibele phezu kwembongolo ingane ihlale phansi
ahlangane nabanye abantu. Hawunanehluko esingaka, umdala ungaka unangqondo, awubone ningane ikhathele, athi ubaba bashila abanye, athi imbongolo inamandla, yathwala uJesu gibelani nobabili, bagibele bobabili. Bahlangane nabanye, bathi abantu nanesihluku phezu kwesilwane, nibadala nibabili nibangaka, nithwalisa imbongolo into engaka, yehlisana nibone nikhathele, thwalani imbongolo manje nayo ngoba isikhathele, bayithwala imbongolo. And so the basic line, ungaphili nabantu. Phila nabo kodwa bangaphili engqondweni yakho. Kunabantu imndeni yabo, imshado yabo, ama-decisions awathathwa yibona, but bawathatha besaba ukuthi obani bazothini. And so every time afuna ukudecide, kumele aqala yoconsulta. Ayuconsulta ngocingo, sibambane ngicabanga ukuthi uconsulta ngefiye. Mangenza ukuthi sibambane uzothetha. Mangenza ukuthi sibambane ngeke athande. And you soon realize sekunabantu abahlalayo abarenta engqondweni yakho, they make decisions for you even though bengekho wena usubabekile. We've given abanye abantu too much power over impilo zethu. And so the argument kaZakheyu is quite simple. Ukuthi kunesixuku esingivimbayo ukuhlangana noNkulunkulu. The second one, mfishane, short in stature. Now kukabili mfishane ngoba vele umfishane. But okwesibili mfishane because uyisoni. He's a sinner. Akazibona afanele ukusondela kuThixo. Yini engivimbayo ukuba ngisondele ngazane noNkulunkulu? Yini esivimbayo ukuthi siqhubekele phambili as a family? Yini esivimbayo ukuthi siqhubekele phambili as a couple? Yini esivimbayo ukuthi sikhule? Khona abanye abantu will never grow up. Often you must enjoy your life. You die once. That's not true. You live once, but you die every day. Khona omunye umuntu who died at the age of 20 and only was buried when they were 50 or 60. Uphila impilo yokujabulisa abanye abantu. As long as those abantu be happy, umuzi umuntu athi, hayi emshadweni sengihlelela abantwana bami. Hayi sengihlela ukuthi nje makwenze ukuthi ngobe sengenza kanje. Khona abanye abantu who've stopped living. I always make an example. KwakuyiNdiya kuyikhaladi kumlungu umuntu omnyama, bafika phambi kwaNkulunkulu ufunani, athi umlungu Nkosi ngiphi ingcebo, uNkulunkulu wami uphi ingcebo. Kwafika iNdiya ufunani, athi iNdiya Nkosi ngicela ungiphi ingcebo nokuba isigebengu uNkulunkulu wami uphi. Kwafika ikhaladi, athi Nkosi ufunani, athi Nkosi ngiphi ingcebo, ngiphi ugebengu, ngiphi yonke into engiyidinga la muntu. Kwafika umuntu omnyama ufunani, base ngiyabaphelezela. It's a basic question. Namhlanje umhla ka-30 ufunani esontweni namhlanje. Ungazongitshela uzodumisa. You could have done that at home. Ungazongitshela ngizogcina umthetho webandla. Do you think uNkulunkulu cares? Ufunani. Why are you here? You're going to spend 2 hours ufunani. Abanye bethu have no idea ukuthi bafunani. Angafika umntaka Maria abe la ufunani bengizokubona nje Jesu. And so the turning point for me is when Zacchaeus realizes I'm short, realizes kunesfuku, but athi kodwa ngiyakufuna. Khona inkonzo yokuphokophela.
Anginendaba ukuthi abantu bathini. Anginendaba ukuthi how much I failed. Anginendaba sengishayeke kangakanani. Uthi Martin Luther, run if you have to. Mawuhluleka ugijima athi walk. Mawuhluleka ukuhamba athi gaqa ngamadolo. But whatever you do, don't stop. Keep walking. Khona abanye bethu abafana nemneke namashongololo. Mekathipha yinto ukuyela egobolo nathi. We'll never trust. We'll never try. And becomes a victim forever. When will I grow up? And so we are gijima abanihlahla. Walabanye abahlele esihlahleni befuna umthunzi. UZakheus uyagibela esihlahleni. If you want to grow, think outside the box. Tandozami, you can't keep on doing the same thing, expect different results. Mafuni tishintshe. Hlanya. Yazi khona into mina uNkulunkulu angibusisa ngayo. Ngenkulu inhlonipho. Sometimes faneke ube nesikhumba sedada. Ungabi nandaba ukuthi abantu bathini. As long as wena uNkulunkulu ethe nanke la uyakhona hamba. Have a thick skin. We spend too much time thinking ukuthi abantu bathini. People don't really care about us. They don't. We think they do. We don't really matter, Tandwazam, truth be told. And so he's overcome two of his greatest obstacles. Abantu basamsithi ukufishana busekho ngokusenga phezulu. And uJesu uyahamba uma ngaphansi kwesihlahla uyambuka uthi Zacchaeus ethika nokhumbula uqithi athi ethika. This is powerful. Ngoba usindiso selifikile empilweni yakho. Yazi abanye bethu, we always pray for financial breakthrough. We always pray for imisebenzi esayifundela. We always pray for this and that. What are you doing differently? Nkosi ngicela ungiphe umsebenzi. Nkosi ngicela ungiphe umsebenzi engawufundela. Nkosi ngicela ungiqaqela amafini. Nkosi kodwa wenzani? Uyavuka ekseni uyageza uyalala. Uyavuka ekseni uyageza uyalala. Do you think uNkulunkulu uzovula ifeme ezulwini ayiqatha? Ngeke. The very same person othi Nkosi ngicela umsebenzi. Ngicela ukuthengela idatha umthengele. Ubhizi na social media. Ave poster, abenza izinto, ave hleka, ave namahlaya. But you've got data, you've got phone. What are you learning differently? Yazi inkinga yethu suke sabenze njani labantu abafuna imisebenzi bengayitholi. Suke sabafida. Ngathi khuleka na baby me. End of the month sabanika boyfriend allowance. End of the month sabanika girlfriend allowance. Sabanika. Why fanele ngisebenze uma ukuthi uyakwazi ukungifida? Why kumele ngisebenze uma ukuthi ungenzela yonke into engiyifunayo? Then eventually ngizokuzonda. Mungasangenzele ngangifuna ungenzele kona ongenzela kona before. Ngizokuzonda because I'm going to grow with this culture of entitlement. What are you doing differently? UZakheus uyamthatha uJesu baya kwakhe. Mengena kwakhe athi uJesu kuZakheus sengifikile. Ebese ethi uZakheus sesivuma izono zakhe manje. Athi Nkosi bonke labe ngibantshontshelile.
athi kodwa ngibuye ngibabuyisele eceleni konke lokho engikwenzile Nkosi sengikwenza kanje. And so uJesu uzobuyela nathi emakhaya ethu abuyele nathi empilweni zethu. What am I going to change and do differently?